Umlandeli kaMaskandi ugxeka ingoma kaNjoko abona ukuthi inenhlamba futhi ayinaso isifundo. Lo mlisa ukhale ngendlela le ngoma ebhalwe ngayo lo layini lo othi ngicela ungishuthele, waphinde wakhala futhi ngevidiyo la kuvela khona owesifazane eshutha ikuku. Ubesejula kakhulu ngokwenkulumo ngoba lapha emculweni kaMaskandi kukhona oqhawe lami. Uma ukuthi uNjoko uthandwa ingane encane ibona uNjoko njengeqhawe layo, isiphi isifundo ezosifunda ngale video? Ubesekhala ngale ntombazane futhi ewumlingisi ovelele kuleya music video eshutha ikuku ukuthi abazali bayo bathini. UNjoko bangasafuna ukucula madoda, yekani okungcono kunale msangano eniyenzayo. Sacela ningishuthele kushuthwana. Zothini ingane ngalento eniyenzayo? Zothini madoda? Na le ntombazane iyayishutha ngempela. Iyayishutha khahla. Bona abazali bathini? Mabebona lento lena. Hayi niye ukusangana bafuthu. Amahloni kimi yabona nje ngoba ngiyelo bhoni mina ngizwana emsangano mina. Ayina nje kuse lento lena. Ngiyilungise. Hawu, kahleni.